Okala sizoba nogandaganda yabona ke kuzabe kuphakama dladla phakama uyo le ndoda ebizwa ngogandaganda omnye wabanye abazobe bekhuluma la aniphinde nimzame ngezandla sizobe sinaye uShilabhengu sizobe sinaye uPelepele kanti naye uBishop sizobe sinaye la phela ndaba leviki leli nge-10 kuzabe kuyisonto ngizabe ngifaka amanapukeni kamoya 10 January 1959 ilanga engathi yes to Jesus ngithe phuka kule game from 1959 to 2016 how many years come class 57 years ngisenkosini nje ngikuministry nje ngibone ukuthi ngizo celebrate la iGNF la ingako ngicele uBishop ukuthi ngiyacela ukuthi asiphe nayo usuku amen la ngikhumbula khona kwakuhlatshela ingoma lapho izono zami zasala khona ngambona izwi lami libike kule insuku kodwa ngizonihlabelelela isolo yango-59 uNkulunkulu uhambe nami kwaze kwaba lapha nangibuke emuva bengitshela enye ingane zami lapha ekhaya ngithi nangibuke emuva ngiyamangala khona imigodi bengingacabanga ukuthi ngingadlula kuyo uyacabanga nangithi 57 years angisho iminyaka yokuzalwa kwenyama ngisho iminyaka yokuzalwa ngokusha ngokomoya so ngayihlanganisela wena ke amen ayishiwo inyaka kakhulu yomuntu oyindoda ngoba kwaziwa amen but bengithanda nje ukuthi ngizokhuleka kule ndawo nami ngikhulekelwe kule ndawo ngithi uhambe nami uSimakade nakuthi nje 20 uNkulunkulu angangigcina sis ngisho lo sise ngihlala kwakhe nkosikazi wami yabona nje uma uNkulunkulu angangigcina kuze kube u2019 kusho ukuthi ngo2019 ngizobe ngicelebrate aqedela 60 years ngisenkosini nje cabanga ukuthi kuyobe kukhulu lokho kanti kwakona lokho kukhulu nje kwakona lokho kukhulu so ngisekela kwindodana Nhlapho ngasengicela ukuzobona abazukulu amen
ukuthi ake sihambisane kuleli viki, sinabahlabeleli, sinabaculi abazobe bekhona la. Omnye wabo uSifiso Ncwane uzobe khona naye inyathelo ezongibongisa nje leminyaka yami. Kuthi uJehova ungiholile kwaze kwabala. Awu amen. Singalidla izwi. Anibhoreki nakudliwa izwi. Oh, thank you. Kwangijabulisa lokho. Ake ngibona izandla ababhorekayo ke. Ungathi kuphakamisa nabafundisi nje. Luke chapter 8. Nangathola umuntu oBhayibheli kungelakhe. Luke chapter 8 from verse 40. Sime. Verse 55. Yabona ke sizofunda kade kodwa sokhuluma cishe kamningako ngifuna ngithola umuntu oBhayibheli kungelakhe. Okuzothi nakafunda kube kuzwakala nasesicacisa wonke umuntu abe ezwe kahle. Ake ngiceleke indodakazi kaJayiru ivuswa ekufeni. Thank you. Kepha ekubuyeni kwakhe uJesu isixuku samthakazela ngokuba bonke babembhekile. Bheka wafika indodana kuJayiru. Welcome Bishop Nomam Bish. Siyanamukela anibazame ngezandla bazame. Bese ngikhulumile phuka kodwa hayi katshela makhelwane hayi kabi. Ngicela ukuyiphinde inkulumo yami ekhona naye manje. Inhlapho seyizoba nesindo, hayi ngoba beyingeke ibe nesindo. Ngiyamthemba umfukeni kade azayidlulisi njengoba injalo. Awu amen. Inhlapho lana wena. Lo nyaka lo from 1959 nge-10 zikaJanuwari. I'm happy kulo nyaka i-10 zingesonto. Ngizinqumele ukuthi sivale ngezi-10 ngoba ngifuna ukucelebrate ukuzalwa kwami kabusha kule ndawo. Now Nhlapho njengendodana ngize kubazukulu ngitshelwe yibo ukuthi from 1959 to 2016 it's 57 years yokuzalwa kabusha. Ngizobe ngifaka amanapukeni kamoya. Sengibatshelile ke ukuthi ibhikha zale viki nangu nogandaganda udladla omnye wabo naba nabo Teresa nemyeni wakhe soke wasibingelela umyeni wakhe sacishe sawala
naba bondaba baphelele kanti ke nopelepele uzobe khona la umdlalose ngamnika legama ngathi upelepele seligcwele umhlaba wonke naye uzobe khona la bese noShila Bhengu naye uzobe khona la kanti ke nawe sinosuku lwakho nawe okumele uzoshumayela la shumayele nami ngikhona ngaloko ngubona ku TV ushumayela ke ushumayele ngikhona nje ubhekile na sizokutshela ke ukuthi ungena nini Bishop ngalelo langa siyoba sine special service nala qeda kushunyayelwa zobe kukhishwa amadimoni kubekwa izandla kwenziwa yonke into so cela nayo uyenze nami ngikhona ngibukela ngoba kungenzeka nabangena elayinini nami ngingene elayinini so we love you so much bengithi ngikudlulisa lokho noma vang ekhona hayi kabi tshela makhelwane hayi kabi ingako ke kusukume nonkosikazi wami uyathandwa lekhaya lo wami unkosikazi akavami ukuhamba hamba nje abanye baze bangizwele bafuna ukungikhapha ngenxa yokuthi akazithandi lo kuhamba kodwa nakuziwa la kuwe usukumele phezulu nami ngize ngabuza ngoba angicelanga ngimbone embatha nje ngabuza ngithi uyapi wathi ngihamba nawe awu amen bese silivulile izwi just ukuthi bengu update nje okunye umfuke ngizakubeka kahle naloku ngubeka nje hayi ngoba ngingathembi umfukeni ngiyakuthemba uzobeka kahle ngiyacabanga nje uyangizwa ngithi hayi kabi awu amen Luke chapter 8 from verse 40 to verse 55 sizofunda udaba lonke bekezela nje uzwe kahle uthi na ubusiseka ubusiswe udaba lonke qhubeka ke mntanami kepha ekubuyeni kwakhe uJesu isixuku samthakasela ngokuba bonke babembhekile phela kwafika indoda nguJayiru igama layo ingumphathi wesinagoge yaziphonsa phansi ngasezinyaweni zikaJesu yamncenga ukuba angene endlini yayo ngokuba yayinendodakazi eyodwa kungathi ineminyaka eyi12 yona isifa kepha esahamba izixuku zamminyanisa owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 esekhokhele izinyanga konke abephila ngakho enganakuphulukiswa muntu weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe kwanqamuka masishane ukugobha kwegazi lakhe uJesu wathi kubani ongithithileyo na bephika bonke wathi uPetru nababe
ngokuba ngizwile kuphuma amandla kimi. Owesifazane ebona ukuthi akunakufihleka, weza ethuthumela, eziphonsa phambi kwakhe, walanda phambi kwabantu bonke isisusa sokuba amthinte nokuthi usinde khona lapho. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula. Esekhuluma kwafika othile evela kwabaphathi besinagoge, wathi kuye, indodakazi yakho isifile, ungabe usakhathaza umfundisi. Kepha uJesu ekuzwa lokho wamphendula wathi, ungesabi, kholwa kuphela, iza kusinda. Esefike endlini kavumanga ukuba kungene muntu naye, kuphela uPetru noJohane noJakobe noyise wentombazana nonina. Babekhala bonke beyililela, kepha wathi, ningakhali, ayifile kodwa ilele. Bamhleka usuku, bazi ukuthi ifile. Kepha yena wayibamba ngesandla, wamemeza wathi, ntombazana, vuka. Wabuyela umoya wayo, yavuka khona lapho. Wayala ukuba inikwe ukudla. Abazali bayo bethuka, wabayala ukuba bangatsheli muntu okwenzekileyo. Izwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Ake sikhuleke. Baba, liphilile izwi lakho, suthise ngalo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Ake ngicele bosisa babili no brother oyedwa bazomala, 2 yabosisi nje no brother oyedwa. Thank you. Osisi babe babili. I'm sorry. Abo brother babe babili, usisa beyedwa. Yes. Right wena. Thank you. Nisekhona? Asibambe lokhu ke bese siyavala namhlanje. Sivule ngalamazwi. Tshela makhelwane ungakhathazeki, vele ukhuluma kanje lo baba. Ngicela wena sisungene phakathi kwabo. That's right. Bathathu abantu abavuswa uJesu ekufeni. Ubani omdala kini nobabili? Uwe. Okay, ngena ngale lo yabuye ngapha. Come class, bangakho abavuswa uJesu sebefile? Khona thulile ene ngizokukhomba bese usho wedwa. Bangakho abavuswa sebefile waze washo naye. Qaphela kunendaba ebaluleke kakhulu. Number 1, ngeke ngasho kule pulpit. Namhla ngithatha le 3 kuphela. Ikhona i3 engapha emthethweni eyavuswa abaprofeti ekuthi makufane naloko kwenziwa uJesu. Kodwa ngenxa yesikhathi namhla ngicela ukugxila la ngiqedelele lokhu kwanamhla. Kulaba bavuswa abaprofeti kukhona ukuthi makufane ncamashi qaba nalaba. Kodwa namhlanje asithathe laba amagama phakathi kwalaba kuzocaca khona sizokubona la sifunda khona okubonisa umusa kanye nomthetho, okubonisa
kanye phindo kokugcina okubonisa thank you kanye isikhathi esikuso bafundisi bami ngivumeleni maye niyashumayela and ni powerful kodwa isikhathi esikuso nangibuka ngipopola into esweleke kulesikhathi esikuso namhlanje teaching ingako kungena yonke imfundiso ngoba ukuvutha ungavuthwanga ingxaki leyo angiphinde futhi ukuvutha qedela yini leyo tshela makhelwane ungavuthi kanti awuvuthwanga now kulaba bathathu uJesu abavusa mangiqale ngalomfana lo mfana wathola inhlanhla lo uRabbi ehamba phambili bishop angazi ngoba uJesu wayengakafi ukuthi wayethini ehola lo mncwabo net nakuyongenwa emathuneni lo mfana wathola inhlanhla lo net nakuyongena emathuneni ehamba phambili uRabbi angiphindi angazi wayethini ngoba uJesu wayengakafi kodwa ngiyacabanga wayesho lamazwi uNkulunkulu wephile uNkulunkulu uthathile wozani mndeni uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile malibonga igama lakhe ubekade ephile uNkulunkulu net nabathi bayongena emageyidini nasemathuneni uJesu akavele emva komncwabo uvela phambi komncwabo ngoba sometimes na ungena enkingeni akavele emva kwenkinga uvamile ukuvela qedela phambi kwenkinga enembonge kuNkulunkulu ukuthi once wavela phambi kwenkinga inkinga yakho iyashabalala mevela wavele wamisa umncwabo nyambona nakamisa umncwabo uJesu uRabbi ahlebela uJesu baba siyancwaba ku serious la siyancwaba sicela usivulele buyani uNkulunkulu bephile uNkulunkulu uthathile ngiyambona uJesu athi I said stop wabona uRabbi ukuthi ayisenga ngami wasuka phambili wayemva ngoba khona abanye oRabbi abagudu kuyokuqedelela kodwa khona abanye oRabbi abathi sowufila bese akuvusa wathi angashona emuva uJesu wabhekana nesidumbu manje wabhekana kwaba ukufa kanye nokuphila ukufa kuyamazi ukuthi lo mephambi kwami ukuphila uyabona njani nasekume kanje emfukeni nakanjani khona kuzogwinya okunye wamemeza uJesu ememeza lo mfana vuka mfana inhlanhla yalomfana sekuphunyiwe emathuneni sokubekwe nomuntu ozobonga ukuba kubekwe ithambo lala ekhaya Jesu wathi vuka mfana nakavuka lo mfana ngiyacabanga lobo kufanele ayobonga emathuneni wasale sebonga khona la
azange abonge ithambo elibekiwe wathi ngiyabonga thambo likababa livukile neda ngazi bishop bokungihlelela ungibukele ukuthi washo yini ukuthi indlela isadlula ekhaya yini awayi amen wavuka lo mfana inhlanhla yakhe ukuthi eseyongena ethuneni qhi uJesu lo yilo esifunda ngaye ngicela ukugcina ngaye Marlo indoda endala ke uthi indoda endala yona ke yavuswa isiphakathi ethuneni Lazarus igama ngesikhathi uJesu edileya kwaze wangcwatshwa impethu seyiqalile ukudla ibreakfast zishaye nelunch zishaye kanye khona la enyameni yakhe impethu zithembo wafika uJesu after 4 days bamhlangabeza bodadewabo bakhuluma izwi elilodwa lofike kuqala uma bekadula naye ngafana nale khaya nalosele wakhuluma lo usethu uJesu nimbekephi siko lamaJuda licishe lithi malifane nesiko lomAfrika Africa nakafike late kwaze kwangcwatshwa engekho wafika sekungcwatshiwe uye athathwe ayoboniswa ithuna laleso na kwaJuda ke kunjalo bathi uJesu nimbeke babecabanga ukuthi uyobeka itshe babecabanga ukuthi uyokhala naye la abekwe khona ngoba umhlobo wakhe omkhulu simanga senzeka phuka nakafika ethuneni uJesu kunoma abeke itshe akhale uthi susani itshe ngoba uvamile ukuphambana nento ezenziwa abantu kunoma abeke itshe uthi susani itshe ngithe kuwe thatha ingqondo yakho umbheke uLazarus le 4 days impethu ziphezukwayo ziyanaphaza wafika uJesu susanitshe kwavimba bona laba bathi uma bekadukho bathi Nkosi sezine insuku kuvimba bodadewabo uJesu angishongo yini susanitshe ngoba nakakhulumile akavama ukuxolisa susanitshe balisusiitshe banele balisusiitshe ngiyacabanga tshela makhelwane hayi kabi ngiyacabanga nje alisho futhi iBhayibheli yiGumbis version nje ngesikhathi besusitshe iphunga lavele lahamba laya kubo laba ngiyababona ngengqondo ngamehlo engqondo bekhipha odukwana babo bevala amakhala ngale kodukwana bayakhuluma uzama ukwenzani ufile lo muntu lithi iBhayibheli wakhala ebheka uNkulunkulu kwakhuluma bona ngaphansi kodukwana awubheka ukumthanda kwakhe kodwa kusizana ufile wamemeza uJesu bambake le ndaba indaba enkulu ke le thinta umakhelwane makhe ayisiyo yethu ke le eyabavangeli nabafundisi
umeqala uJesu ememeza akamemezanga inkinga phezu kwalesidumbu impethu hayi izimpe nqwaba yempethu uJesu wabona ukuthi noma ngayibiza one by one ngiyoqeda ni zalong bathi wena mpethu isuka nale ilandele nje kuzawuphela mina ngimemezana nezimpethu mangimemeza odliwa yimpethu kanti niyangizwa ngoba ingxaki yethu thina abashumayeli sisuke simemeza izono ngeke uyiqede izono yekela izono memeza lodliwa izono Lazarus phuma impethu zezwa ngoba noma ungamazi wena impethu ziyamazi zezwa izwi nangu uNkulunkulu ememeza ngiyayibona impethu wamemeza kanye impethu zahlehla ngoba uma kamemeza empilweni yakho yonke into ekudlayo iyahlela nakulonyaka wenze kahle uzoqala la ngoba vele into bekade zikudla last year ziyahlehla kulonyaka Lazarus phuma impethu zahlehla ngiyacabanga tshela makhelwane hayi kabi kwahlehla inqwaba ngoba zizwe izwi lakhe kwasala lefonyana engezwa yaqhubeka yadla yona Jesu akamemezanga kabili ifo yakhuzwa ile nqwaba yemadoda nithi siyekeleni thina kodwa sithi nisuthi phela leli hayi izwi lakhe selimemezile yafuneka lenyama yalomuntu so memezile yebo ngiyayibona lezi eyisele besingazi ukuthi so memezile khona izinto esizokhafula zivalelise hey ngajabula nangabe ungizwa uconnectile khona izinto esizokhafula nayihamba ngoba umemezile waphuma uLazarus nakaphuma uJesu uthi mthululeni miyeka hambe mari ngicela bishop ukugcina la uJesu kufika Jairo bambake uJairus nakafika umphathi wesinagogue uJairus ufika kuJesu nakafika ngakhohlwa umphathi qedela amagama umuntu owazana nomthetho yonke imithetho yaziwa uJairo nakafika uthi ndodakazi yami yagula lekhaya sethu Jesu asambe ake uthi asambe bambakela kuhamba uJairus kuhamba nobani kuhamba umuntu wazi umthetho uhamba nomusa nezwini enumusa uthatha abafundi bakhe abawu-12
wesifazane egulayo eno-12 years. Baya kumuntu omthetho okhuliswe ngomthetho ono-12 years. uJesu no-12 womusa, uJairus emzini wakhe no-12 womthetho. Endleleni kuqhamuka umama onesifo sokopha. Lithi iBhayibheli Mfukeni wayekade no-12 years lo mama opha. uJesu no-12 ophilayo baya ku-12 ogulayo. Endleleni kuqhamuka u-12 owophayo. Nisalandela. Lo 12 owophayo afike enza into exakile engajwayelekanga. Athi uma ngeke ngathinta umphetho. Bamba-ke abanye bathi into yamenza ahambe phansi angasahambi straight ngoba wayebona uJairus umphathi wesinagogu wayebona umphathi womthetho. Kodwa manje buya ngoba le ndaba ichazwa kuphela eBhayibhelini uLuka kwakungudokotela. Now kuyabonakala ngokukaLuka ukuthi lo mama for 12 years opha wayesengasakwazi ukuhamba straight. Kwase kumkhuba wakhe ukukrola. Okwathi egula ehamba eshona phansi enza nje kanti kuyamsiza uma usemphethweni. Now abanye bahluleka ukuyibhala le ndaba ngoba abafinyeleli. Ingakho Bishop kuyadingeka sibe nabo odokotela ebandleni ukuthi nakujema lapha ka-matric kuya ku-sub A bavele laba bazothi nakunje ingoba kwenze nje. Awu amen. Sethi ke lo nange ngathinta umphetho ngempela waya vele ungacabanga for 12 years opha wathi angathinta umphetho kwanqamuka ukopha. Kwakungekona ukopha kwamakhala. Cabanga ukuthi omama baqedile nobungizwa. Wathi angabamba umphetho kwanqamuka ukopha. uJesu wema kanti kuphile lo mama. Ezwa amandla ephuma kuye. Ngathi nalena siyinika abafundisi. uJesu wanele wezwa amandla ephuma kuye wema. Inxaki yanamhlanje Bishop abantu ukuthi noma esezwa ukuthi amandla wasekho ahambe ngesipiliyoni sayizolo. Kanti uma ungasezwa yima. Nake uJesu aqale wamemeza sivale ke ngalokho ungaphuthelwa ke lokho ubambeke lokho. Ngakho sithe uhamba nobani? Ngakho sithe uhamba nobani? Thank you. uJesu sethinto wesifazane wenza njani? Kulaba bomthetho Jairus kukhona izinto ezibalekile emthethweni. Ngokomthetho wathintwa wesifazane owophayo ungumpriest usungcolile.
awusakwazi ukuqhubeka umemezela izindaba ozimemezelayo ngoba uthintwe umuntu owopha ngalolu hlobo ungcolile. Phila enzima kulawa u5. Number 2, ngokomthetho wafelwa endlini yakho bishop, kwafumkakho noma kwafingane yakho noma kwafabana emzini wakho, awusakwazi ukuyomela abantu sungcolile. Le into ezimbili ningayikhohlwa lezi. 1, wena mshumayeli wathintwa ophayo, awusakwazi ukuma uproclaim indaba zakho zomusa. 2, washonelwa, awusakwazi qhubeka, asabeke. Nangu Jesu uthintwa wesifazane owophayo. UJesu said, "Who touched me?" Ngamagama usebikela uJaire, ngathi ngabe ngikhuluma nabantu bengathi bathi usebikela uJaire ukuthi sengingcolile. Usebikela uJaire ukuthi angisakwazi ukuqhubeka ngiyemzini wakho ngokomthetho waziyo mine qedela senginjani ngoba ngithintwe wesifazane ophayo. Manje njobe memezela uJesu uyazi ukuthi uthintwe ubani, nedwa udlulisa imessage ngapha next door sengingcolile. Uthi lo mama yimi engikuthintile, bengopha kanje seminyaka engaka sengiphilile. Ngamagama Jairo njengomphathi wesinagogo angisakwazi ukuqhubeka qedela senginjani, awuphinde senginjani. uJesu uthi nakaIsrayeli angakubona ukukholwa konje. Esathi usho njalo kufika umbiko amadoda agijimayo azotshela uJairus, ungasamhluphi umfundisi, ungasamhluphi lo songcolile, umntanakho sowufile. Ngakhohlwa sondela ngoba nawe sowufele umntwana, nawe sowunjani ke manje? Ngingedwa la ngoba nawe sowushonele umntwana, nawe sowunjani? Ngcolile nawe, ungasamhluphi umfundisi. uJesu ambuka uJairus, yendoda sesingcole sobabili. Mina ngingcolisa umfazi, wena ungcole ekhaya lakho. Nendaba yokungcole akekho ongcolisa omunye, nawe uyingcolele nami ngingcolele. Kodwa ke manje Jairo, ake siqhubeke ngoba umthetho uphelelwe la. Umthetho awusakwazi ukuqhubeka manje. Ngcolile wena, nami ngcolile. Ngcolile wena, nami ngcolile. Ngcolile wena, nami ngcolile. New release. Uyayishaya siyoyikhoda. uJesu uthi kodwa asiqhubeke siye emzini, umbuzo siyokwenzani ngoba sesingcolile. Angithi umthetho ugcina la. Mina noma ngingcolile angivinjwe umthetho. Ake siyobona umusa. Ake siyobona umusa. Kukhona abantu kulonyaka for years bevalelwe umthetho, kodwa kulonyaka ake siyobona umusa.
sahamba wena ungcole kakho mina bangingcolisile besahamba bafika ekhaya ngakhohlwa kwaIsrayeli khona abantu nakushoniwe bekade beqhashwa bezokhala bakhale baze bagiqike phansi hayi ngoba bekhalela lo shonile angiyibeke ngolwimi lwanamhlanje babe bamba ithenda lokukhala bathola bekhala ngoba khalela ukuzobhadalwa aleli lo matsi bakhalela ithenda afika uJesu wathi phumani amama kami ithenda liphelile phumani ngoba liyaphela ithenda phumani lithi iBhayibheli bamgolozela bemhlolodela ngoba ucisinkwe emlonyeni wabakhipha bonke wafaka uPetro John noJakob cabanga liyophela leviki ke sibuke leyo ndaba why yonke indawo uJesu ezokwenza izinto ezinkulu thathu John Jacob uthathu Petro John noJakob sokuphendula lokho uNkulunkulu esivumela kuleli viki thatha bona wangena nabo nakafika bishop ngivumele ngivale ngalokho wayithatha intombazana wayithatha injani phinda wayithatha injani wayibeka esifubeni ayike lelo ilona elinqeda kakhulu wayibeka injani phinda leyo ndawana wayibeka injani ngamagama usenza wes njengompristi akumelanga uthinta isidumbu kodwa yena wayithatha intombazana injani bazalwane akodwa ke nisho kakhulu injani into engimangazayo dladla ukuthi uJesu ayibeke esifubeni kanti nakahlangana nalomfana eyongcwatshwa divuka boy nakavuka uthi mnikeni ukudla ushuthi wavuka elambile mnikeni ukudla nimiyeka hamba nakavusa lo uthi mkhumuleni akamthinti nokumthinta Lazarus thululeni nini njengombopha kwenu nimiyeka hamba nafika entombazaneni qedela uyibeka phi Jesu Jesu hayi Jesu hayi Jesu hayi Jesu okanti niyangizwa nafika ngapha vuka wena mpohlo vuka wena mfana nafika ngapha vuka wena ndoda endala iyaphuma indoda iboshiwe ukuthi iphume njani ethuneni angazi nami amandla avuka ngawo nasala eboshiwe njalo akamthinti mthululeni nimiyeka hambe nafika entombazaneni ifile qedela Jesu leyo yona engiqeda kakhulu mangifunda la ngafike ngaphoza ngelinye ilanga ngathi ngifika la ngathi ake ngime why inkosi why beke esifubeni simnandi isifuba awumboni nalo angasuki nje simnandi kodwa okungiqeda kakhulu wayibeka esifubeni injani bazalwane
awuchele kancane ke sisi. Ngiyakubona sowuthe ne. Okay. Uma ngibuza kuHoly Spirit, why intombazana? Umfana vuka wena. Nikeni ukudla. Ngiyabona wavuka alambile lo. Nikeni ukudla. Indoda avuka wena. Ivuka iboshiwe. Mkhululeni mika hambe. Intombazana qedela. Wayibeka injani? Usethu Holy Spirit kimi. Into yamenza ayibeke esifubeni. Yingoba kwaqala yona. Umezongena emhlabeni uJesu. Intombazana yaqala yambeka esibelethweni. Isibeletho sentombazane saphenduka ichange room. Lapha izulu likhumula ubungcwele limbatha amathambo. Ngamama gama intombazane uJesu imamkele kabili. Before imamkela ngenhliziyo yaqala yamamkela ngesibeletho. Sibeletho sentombazana singakahanjwa makhokho. Saqale sakhahlelwa inyawo zasemazulwini. Woo! Ingaka uSathane intombazane ezonda kangaka. Umeke kakuthola mntanami. Uzohambe kuhudula ungathi kadalima ngawe emasimini ngobuso. Ngoba ukuzondela into eyodwa wena uJesu mamkele eqedela. Asikhuluma iqiniso. Noma ongangezwe lakhe silo sakithi. Sizama ukuthi ke senze sikhumbule kanye ngonyaka sikhumbule amantombazana ukuthi amantombazana aziqhayise ngoba untombi bazo kodwa izwe lonke lilwa kanye nalomkhosi ngoba kwikhalenda yezwe lonke iSouth Africa ngeke ulithole iholiday lamantombazana. Zothola nje kugcwele abomama kuthiwe Mother's Day nabakhathele ukuthi Mother's Day baphinde bathi Women's Day baphinde bathi nababuka abantu abasha bathi Youth Day. Kodwa abangeke bayikhiphe yodwa nje. Ngamagama intombazana ayinalo iholiday la. Iholiday onalo lisesifubeni sika Jesu kuphela. Njengoba bekhahlela bekwenza yonke into bekwenza ibhola nje. Khona isifuba. Ongathi na ulala kuso mntanami. Zibuyise izinto zakho. Zibuye njengentombazane yakwaDlongolo ngeke ngiyikhohle. Yathi iqeda kusindiswa yayikade iphatha kanjalo nje. Athi seyisindisiwe ekhaya kuphuza utshwala. Yageza ngelilanga iphuma yenkonzweni. Yathi qeda kugeza yathi naqeda ukuzisula yazigcobisa yema phambi kwesibuko imangosheleni. Intombazane yazibuka. Yabheka emuva. Yabheka phambili. Yabuka yonke into ekuyo yezwakala imemeza ithi glory to Jesus.
kanti uthi glory to Jesus nje umama wakhe ulangomuva ngalandwa kwathiwa lo mntwana uyahlanya uzakusho ukuthi umfakeni akakwazi ukuma phambi kwesibuko akhulume phambi kwaNkulunkulu athi glory to Jesus yonke into ibisebaleni yonke into ibisebaleni nekheke liphambi kwemse athi glory to Jesus nami ngafike ngamlwisa bokwenze njani ngathi glory to Jesus nekukuli la kwenze njani akhala inyembezi lo mntwana wathi baba ukhumbi ngithena ngibuka awungazi wena ngibona izinto zami zibuyile lokho bekade kudlalwa ngako wonke ama-mic edlula khona kodwa ngibona kuyahlangana iko-ke ngithe bengingasho enye into bengithi bangabonga uNkulunkulu udumo maliye kuye udumo malungezi nakuwe awulifanelanga wekhumbi nawe udumo lufanelwe uJehova yena yedwa emazulwini glory to Jesus bamba lapho umthetho uphelela khona umusa uyafohla akuthi umusa uyafohla awutshela makhelwane ukuthi uzofohla nakulonyaka umusa uyafohla akunandaba ukuthi sekuhlekiswe ngawe kangakanani akunandaba ukuthi sekushitshwa ngawe etafuleni nakudliwa umusa uzofohla mizwi lami bekade likhona bengizohlabelela it is all by grace siyabuya into zami asivala amehlo sikhuleke Bishop awuzosikhulekela thank you Thank you, Jesus. Ake siphakame ngeenyawo zethu. Ngenzekile nje. Ngifumene umusa. Ngasemphiwe igama elisha. Ngikuthanda
ungafohla. Sengathi umusa ungafohla kulo nyaka empilweni yakho. Into zakho asibuye kulo nyaka. But before mthandaza, ingabe ukhona namhlanje kusihlo. Othi ngiyawudinga lo musa. Othi Nkosi uJesu mawusidisa abanye akomsidise nami. Mawukhulula abanye akomkhulule nami namhlanje. Kena nje uphakathi isandla sakho sika-right kakhulu lapho khona. Bese uyasuka uzalana phambili sokhuleka nawe. Siwashalele izandla basezwe. Thank you, Jesus.